Ayi bafana, Jiva, mfoka Miss, thisha wentambo, mfoka Khanyeza. Hayi, linsizwa madoda. Sinesikhathi eside endimeni. Ngabo 2006 ayisikhona already lapha kumqomeni. Eyigida ngoma lakhe. Namanje usayibambile. Ilonje activity yakhe, hey. It's amazing. Right, ngangikho ke lapho ke. Ekuzopraising uJiva Zimnike kuphela. Hayi kodwa nengoma bafana ayikhona lapha. Uthi ipolitiki ke ngayisenze lutho ngayo. Cha, ikhona ingoma. Hayi kancane. Lapha ngizokhuluma nge-interview odiyenza lapha noKhosini. Jiva Zimnike, bese Khosini FM. Ngomgqibelo usiga ngengoma. Usizwe langa lapha inentokazi. Sengikhohlini noma ubingelela Mpanzani la sebenza nawo usiga ngengoma. Kunabantu abambalwa nje abathe uma beza uJiva ncokolela nje lapha during the interview enoKhosini abakuthandanga lokho kodwa futhi abakuthandi nje abalivezi iphutha lika Jiva. Ngiyazi uJiva nawe wayithola esenkingeni kuma Blue Nation ngesimo segame le ubhekene noMaskandi eveza amagama abantu ukuthi uKhosini wahamba kanjani kodwa ingane zakwethu kwesinye isikhathi kumele sibe no stop kwezinye izinto. Kumele sikhule siyibone izinto ngokukhula. Noma ningathini sikhuma sifikephi. Kodwa ekugcineni kusuba abaculi abafowethu. Bayaphilelana baku-space esi1. Uma uKhosini babiza ngesikhathi esi1 ifuna ukubenzisa ama-interview boyi2. Kumele athini? Kumele ahlini uJiva lapha. Phela kanankinga uJiva naye uKhosini. Yithi thina abalandeli esiyithandela udweshu ehlele sikhuluma izinto sixokize kube nje kodwa yabo igcina kusuku ama colleagues ilokho nje simele sikwazi ukuthi sazi nathi ukuthi yena angeke khambe ngendlela zethu ngoba kuba ngathi uxabana kwabaculi siyakuthanda ukuba toxic angazi noma kwenza ukuthi igame ibe phezulu yini. Leyo nto leyo ayisenaso isikhathi kangako. Sekube umuntu ashaya ingoma kungena Spotify, YouTube kubhekwe inamba. Iyo kuphela ezokukhulumela leyo. So lama post ade mthiwa nje uJiva Zimnike awahambanga kahle. Beke lokho nje ngazosho befuna ukukuveza hayi but ingoma lapha kuJiva hayi inkulu.